They make you feel like you are special. Oh, okay. Wow girl, ayungatshona igroup yokucula because nginethalente. Alifaya bamasitshele mina Tom, hayi ngisishona khona Tom ngoba ama-lyrics. Hey. Kunani la usuzositshontshela? Ngikhathele bengifuna ukuphumula. Uzolokhu into futhi kuzophumulela la. Sibani? Ngusizwa umdlalo sele emangweni. Yaxolisa sorry siswami. Hey, hey, bafo. Bafo. Awungitshele bafo ngane wena gazi lami. Ucabange wena. No, ucabange nje ngale ngane le kuthiwa unompilo. Cabanga. Hey, webafo. Uyabona mase ungitshela ngonompilo. Hey, hey. Langane bafo. Ingaqhazelisa ngingakuyiboni. Kumanje nje uthe igama layo ngabe yaqhaqhazela bafo. Wena shuthi uyayisaba le ngane. Uyayisaba futhi into engihluphayo yodwa ukuthi uhlezi ungikhalela. Hayi bafo, hayi. Yazi wena uhlushwa ukuthi wena wazi ngapha. Sengiyakubona. Kanti mina langane leyana kwethu. Hey, kwayidala saqeda mina nalangano. Ho. Hayi, webafo, kazi lami ayeke ngikushiye yazi. Lawo amampunge ngempela. Yazi angibeke ngikushiye uyikhohlisa ungaze ungithelela ngale nto yakho. Angikushiye nje manje khonto engisoyenza le nto. Awu bafo. Hayi. Bafo bengiqinisile nje. Hayi. Ongathanda uyithola. Manje sinyathelile ke emsileni, manje sikuvezela amagangangozi. Ayicoma ihlasele thina siyofela empini, siyofela empini. Wesizwe wena. Yona stop. Wena ucabanga ukuthi uwawona ukuthi uthanda nonompilo eh? Ubuhlonishwa ukhuluma ngani? Lalela la wena. Uyezwa ngiyabantshela amanga la ngaphandle ukuthi wena usuhlalisana nonompilo. Engangithandi lona. Awumazi umhlonishwa. Unompilo wami. Awumazi wena umuntu amshoyo umhlonishwa. Yazi wena uyanginyanyisa ukuthi yazi unompilo wami ngeke uze umnuke ngeke azifanele imbungulu. Ucabanga ukuthi uyini wena mawunje? Ne? Ucabanga ukuthi uyini wena? Unompilo wami unompilo yes. Awuthomura ubukeke right nje kanti unani umcabanga kanjani? Into enukayo nje. Awuthom ima phela buka wahamba manje awuthomi. Crazy production. Hayi zamisho-ke manje sisusa kanjani le mfene le kulosisi? Yazi wena nami abantu sibayeke labantu ne sibayeke baqhubeke nento yabo ukuze into yabo yinhle nje bayafanelana ngempela asibe sibayeke ukuze izinto yabo. Wena baba usuqala ukuhlangeni la ekhanda. Uma ucabanga leya mbungulu leyani ingafanelana nonompilo. Bafe ngathi ukukhuluma yona-ke le mfene la phakathi kwakho manje ngathi ngiyasola. Ya kwenzakalani ngoba ngabe ngizisephejini elilodwa la manje ngasusho nje kwenzakalani manje? Cha, inkinga yenu nina nihlala umona. Yabona ukuba aninawo lo mona lo. Ngabe yonke futhi yazi hayi ngishiye. Bona bafo. Besingabe sikhulumile yini izolo sokuthi siyaqeda ngayo la mfene namhlanje. Wabe usungishiya nje ushiya nje kanjalo simile nje thina bafo. Cela ningangifaki letini, yes? Cela ningangifaki. Mina ngikhumbula into ade siyikhuluma. Khohlwa yimina. Kodwa yini? Engayiboni kalo zabaze abanjengawo usazobuya lo. Mina benginecebo la mina yabo ukuthi le mbongo le asiyihambise. Sifake ukudla okunguphoyizeni. Yize. Ubulala. Akukho okunye. Mfana, hey. Cela lingaka. So wenza njani ngoba uyabona nawe lo muntu uzivalile. Mina kodwa le bekuyicebo lami bengiza nalo lelo. Uma ungalifuni angazi kodwa usalucabanga. Ucabanga. Ayi bafa. Alikho elinye icebo ukucabanga. Hawu usabuboshwa bafa. So wenza noma yini ukuthi senze yonke le nto. Nawe ungifuna ukuthi ala. Cabanga. Cabanga. Ah. Hayi abantu bacothi iyashaya. Thathi yahle. Hawu, uNtando wakhuluma yedwa. Kwenze njani ngabe sephanda ukuhlala yini nawe? Kodwa Jess, ngabe nami usuqala ukungijezisa yini? Kohlanya pho. Ntando, alright guys. Hayi hayi yazi ngibangela ukushisa kuyashisa. Awuhlale lawo umuntu wesifazane. Kodwa Nkosi yami, ngabe nawe usuyangiphanisha yini? Kodwa ngohlanya pho. Tryna let you know it's how I really feel about you. 'Cause since I met you, I don't think I wanna live without you. You keep me laughing, baby, girl, it's just something about you that makes me feel like you are special. And every time I see your face, I can't It's how I really feel about you. 'Cause since I met you, I don't think I wanna live without you. You keep me laughing, baby, girl, it's just something about you that makes me feel like you are special. And every time I see your face, I crack a smile. You and me up inside, baby, I'm so happy now. Awusho Nomvelo. Le culo leli limnandi kangaka likhumbuza umama athi melicula ulifundisa ubani? Ngiyaxolisa sisi. Angiphathekile kahle. Khona nje oke wakudla namhlanje kodwa ubuye ngathi awakudli lutho nje. Kukhona ukudla engike ngakudla sithando sami. Kodwa emva kokuthi ngikudle angibanga ngisaba right. Sizwe, Sizwe, Sivuka, Sizwe, vuka, Sizwe, cela usizo, Sizwe. Yazi ngivele ngibabuke njalo uma ngidlula ngibezwa bekhuluma bahlale bekhuluma ubafica beyiqulu bakhulume bangibuka mane ngizwa kubuhlungu ngathi le nhlupheko sayithenga ekhaya ngathi le nhlupheko sayithenga mama kodwa kuzolunga.